Ngizothanda ukuthi ngubingelele ngiphinde futhi ngikwamukele khona la kuZimi Live. If ufuna nje ukuhlezi updated ngesizini zakho la eMzansi, ungakhohlwa ke imbukelo ukuthi usubscribe le channel and uphinde phela uklikhe leyo bell for ama notification. So kwi-video ethu namhlanje ke mbukeli ngizokhuluma ama-teaser Uzalo, izinto kumele uyilindele lapha kuZalo kuyona ke lenyanga kaSeptember. So kuma-teaser abaveza ukuthi usibonele uzoba ne-meeting noNjeza noWizard nentombi yakhe uNomaswazi, and usibonele uzozama ukuthi convince uNjeza ukuthi ke sebenzele yena uWizard ukuthi behijack imoto ngenxa ukuthi ke phela uWizard ufuna ukucover isikoloto sakhe and uNjeza ke uzo-understanda. Kodwa uku-understanda kwakhe kuzoba nzima, kuzobe kuhamba futhi nama-terms and conditions. Okunye okuphinde wavela kuma-teaser mbukeli ukuthi ke uNonka uzothola ukuhlaselwa ngendaba yakhe yokusebenza, and baveza ukuthi kuzofika amaphoyisa ekhaya kubo uNonka ukuthi ke ezophenya ngendaba yakhe yokuhlaselwa. Ngidluleke futhi mbukeli okunye okuphinde wavela kuma-teaser ukuthi ke uNkunzi benaye kusibonelo bazoxolelana and futhi ke bazosebenzisana. Okunye okuphinde wavela ukuthi ke uSipho uzoyiveza ukuthi kahlahle ufila kanjani ngaye ke uhlelo. Ngaleso sikhathi ke uhlelo uzobe senkingeni ngoba izobe zimkhalela ngendaba yakhe nengane kaMondli. Ngidluleke ngestory sithinta uMbatha baveza ukuthi ke uMbatha uzoyinqaba interview ya kwi-K-Mesh FM la ukusebenza khona ke uGabisile. Okunye okuphinde wavela futhi mbukelo ukuthinta nawo uNonka ukuthi ke uzosafarisha, uzoba senkingeni ngendaba yakhe ukuvula ispaza, uzoba ke nezitha eziningi. Ngidluleke mbukelo okunye okuphinde wavela kumathiza ukuthi ke uGabisile uzoba nenkinga ngendaba yakhe uWizard ukuthi ke uzobe engasafuni ukuhamba lapha kwaNjomane. Uzolokhe ke embuza imibuzo and uzokhe edrayisa ngendaba yakhe ke ukuhamba. So ngavala lapha imbukelo amathiza ethu ngizophinda futhi ngibuye namanye ngu-update izinto okumele uyilindele kulo ke Uzalo. Ungakhohlwa ukuthi ulike and usubscribe. Hayi ngithi ke nje danke ngiyabonga.